ukulalela nokulalela izwi lomprofeti ophambi kwakho ebese ulenza uyobusiswa nendlu yakho iyobusiswa nabantwana bakho bayobusiswa ngoba uyalalela. You are complying. Yikho ngithi mina phakathi kwenu ngoba nikhona kule ndawo those that are present, ungawuvusa umuzi kayihlo of your biological father angangena umakoti that will come at home, ungashada get married officially, kodwa uzoshada ngokulalela. who are disciplined. Yekela lento ukuthi lekuthi uCleva ongenambhede ngisho ekhaya Even have a bed there olala esikebheni on the stretch. uyodlala amantombazane kuze kube nini. How long will be fornicating? Nako iyatsamaya Time is going. isikhathi The time asihlehlwe baba is not reversing, siyaphambili. it's progressing. Ngizothi kuwe To say to you, change your position. you must change your mentality. Ake ukhulu ube indoda ungabi indoda kanti umfana ungabi nentshebe kanti umfana khula. You must be matured. Uyabona uma ungashintsha iposition If you can change your yokuyiphatha attitude, your behavior, unikelela idalwa zakho lapha sacrifice for your ancestors. nezahamba ithanda amantombazane nezahamba ithanda abafazi nezahamba idaka utshwala nezahamba ibhema insango nezahamba zibhema ugwayi Tobacco smokers and dacha. nezahamba inenhliziyo ezimbi. Lalelani wema-Afrika sizogezwa la ngaphakathi nanka amanzi. Lalelani la wema-Afrika sizogeza nonamadoda amabili kumele afike athi ngizogezwa kule ndawo sengifuna indoda yodwa nothanda abafazi uzogezwa nonenhliziyo embi mayigezwe inhliziyo embi nonomona nothakathayo nesiphingi lali chibi. There's a pool there. Yini ungafuna ukugezwa? I don't want to be cleansed and washed. Njengoba izwi likhuluma kukhona othi ngeke ngoba mina ngithola imali kulaba bantu ababili. I benefit some money both of from. Change your You position. must change your mindset. Bayakwazi ukuthi amadoda eyawathanda usengayishintsha iposition is not over. Not yet over. The time is still there. Futhi mawuyishintsha uyeke lento iyona uyogezeka ube muhle. Your modus operandi. Umuntu ohambelala uvela abe uvobo A nje. fornicator would be like a Ngisho emzimbeni uvela abe uvobo. like this grotesque. Noma ehamba uyabona uhamba ekhathele. Very tired. Ngoba bamkhathazile vele. This one is worn out. Uyakhathazwa. One is exhausted. Sanibonani inkosi ayibe nani. Lord be with you. Lalalani Listen. uma sikulanda Present here. makugezwe inhliziyo ingahlanzi ngaphandle kanti enhlizweni zenu kugcwele amanyala. Are full of unrighteousness and unethical behaviors. Lalani lethi isihlahla esila ekhaya siyakhula wasigcina siphansi losikhula sikhula kunabantu engifuna ukukhula nabo baye phezulu kunabantu engifuna ukubaphakamisa baye phezulu angifuni ukukhula ngedwa. Grow up alone. Mina uNkulunkulu uyangibusisa. God is blessing the prophet. Izolo kade ngilapha ngiphiwa ama-1000 ngiphiwa abantu abalalela ini imfundiso zami because of the school of thoughts of the prophet. angazi ngiphume namalini la How much did I go home? ngiphume ngiphethe ama-1000 kuzobonga abantu abalalela isifundiso benze
lento umprofeti ayishoyo abangasho ukuthi sesijwayele We thina are used to this place. lento yasezulwini ayikrenywa ayijwayelwa lalelani bakwethu akekho umuntu omdala kule ndawo laba abantu abathi badala bamazi kudala umprofeti bayahlupha ngoba mawuthi babheka abanalutho They don't possess nothing. ubeswa kahle basebehleli la mawufika wena uzobathola befaka izandla kanje Like this. athina siyamazo baba We umprofeti know the prophet. athina kade safika uma uthi ambheka akanalutho It's having nothing. lento sikuyona ijwayelwa Do not take liberty. ngoba ishintsha amakhalasi uthi umthakathi asabhekele ekhalasi adidwa ngenye ikhala ngapha Decoration on the uthi mawuqhamuka lento mangabe uyithatha ngisho umthakathi ngeke kwenze lutho ngisho izitha zakho angeke lalelanwe bakwethu ungaba ngisekho emhlabeni all be dead long time ago. ubana ngimamelanga ithonga lami ukuthi shiya ibandla elikhulu lasesanda nezwe ngoba ngaba ngisekho engabashiya ngakha nabo umuzi wenkosi yamaNazaretha abanye ngathi uma ngiphuma bahambe emhlabeni mina ngoba ngalalela ithonga lami ukuthi angiphume nakho ngisaphila I'm still alive. That is why. ngikhuluma ngomsamo lapha mina ukuthi sizolungisa amaphutha Errors. uma ithunywa zakini zihlamlukile uyinakile uyinikelela wenza kushoya umprofeti zithi igebengu zivimbe ngapha sifika isithunywa sithi phuma ngapha zithi ziyawubeka umuthi ufika ujampe hey angisho ukuthi hey Understand what the prophet is saying. weak ngoba bala bazela intombi bazela ukuzobukwa abanye bazela amadoda akusibo bonke abeze endaweni kaNkuluNkulu abezela abanye babona ngamafoni ithi inkonzo isha abesemathandweni One is in love. omunye uzoyishekela intombi To see who uzofuna intombi angayazi esazogezwa enqabeni uzoyithola ingakagezwa ifike futhi ifakele ukungagezwa kayo ukungcola kwayo kuwele kwena konke dirtiness will come to you as well. la Listen here. lo mama lo The woman, ulalele she complied izwi with the directive elisho umprofeti said by the prophet unesikhathi ela for a time. kodwa okusho ukuthi lento akayijwayeli ngoba wenza lento eshiwo She's always Mama, uthatheni doing konje? it. Baba What Bob. did you take, lady? Give her a mic. uthathe ntoni What did you take? thathe insebenzo iphumile ya 3 lena eka 350 yebo baba uthatha insebenzo ka 350 Combo got 350. ebengithola ngayo ubufakazi lo ngithola ubufakazi nje I ngayo keep on getting abantu testimony. befona uthatha insebenzo le entsha le yasentabeni engangikhuluma ngayo uthathe yona The prophet spoke about ngasho ngathi hambani niye kuphi emathuneni to the emathuneni graveyard. baba ekhaya ekhaya Home. kwenzakalani lapha ethuneni What transpired? Cemetery. Uthe mangifika ethuleni ngathola insimbi mongifaka amanzi ngathola insimbi lapho sikuca khona phakathi ethuneni phakathi ethuleni On the grave. ifakwe ethuneni yebo baba le nsimbi ifakwe ethuneni aniyazi le nsimbi asiyazi baba The steel Yes, was wake stuck manje. there upon the grave. Can you hear that? kusetshenzwe phi ingakho ngithi abantu mabethole lensebenza bayithathe baye emathuneni afika agezise wonke umndeni aqede lapho After that, athathe uhafu wakhona ashone emathuneni go to the afika aqhele nakhona emathuneni must sprinkle aqhele ngisho igceke ekhaya the yard at home. ngoba phakathi kwenu khona abantu abangaphumeleli kanti kwavalwe It emathuneni is locked there by the cemeteries.
bayagaga abantu la ngaphandle People are very technical and crafty outside there. bavala ithunywa They are looking messengers. leyo nsimbi la ikhona efonini akithi Is it ikhona there? efonini Ikhona efonini. ufike wayishoti bafaka insimbi ethuneni ukuthi akungayiwa ndawo abangandluli They ndawo must not pass. ngiyamkhumbula ulokhuzana undodakazi wakhe Can you still remember your daughter? kade enamatekisi angithi She used to be a taxi kade owner. esenamatekisi Yebo, She had baba. some taxi kwabakhona inkinga Yebo, aphela troubles amatekisi came. Yebo, baba. And akithi then, neswakhe can you hear that? ukhona udadewabo futhi namanje The ngisamthandazisa daughter is here. ikhona ingane yakhe The daughter is here. hayi ukuthi ngoba izenza kade Not inamatekisi automatically. She had some kumbis. abathakathi bawufaka insimbi Which is ethuneni when they to put a steel. iy'moto on the zashayisa grave, vehicles collided. kanti inkinga sekuvalwe Problem is, ethuneni it is locked nansi up on the insimbi grave. There is a steel. onikhonile ukuyikhipha le nsimbi ayiphumanga inde kakhulu Remove it. Ayaphumanga baba ngisayobuyela futhi ngiyoyikhipha. niyamuzwa umuntu uthi usazobuyela emuva ufike la kimi wathi baba ngizocela ngifuna ukuyokhipha leya nsimbi ngibathe I want ngiyayikhipha to remove ayiphumi it. I cannot pull it out. angithi niyazi ukuthi kufaswe You yiphi hear that? Where is it? kodwa ngoba ulalele izwi lomprofethi akazange asho ukuthi mina iwasho ngijwayele ukuyithenga ngoba kunaleyo nhlobo ehluphayo All people who are naughty. sobusisa abantu ngaphandle siyahamba siya ePitiktif ngibuya lapha eForecast For Christ. ngiyahamba ngeDurban Going to eThekwini. ngihamba nayo leyo nsebenzo futhi Same material. ngiyakhona ngiyobabusisa I'm khona going sala to wena must be hlala kanjalo dala kwasengimemezela ngoba usujwayelwa amafutha kakhulu izinto zala ekhaya usuwayikrema sewayijwayela ngisho ukunikela kwakho sewuyakrema sacrifices now are cramped. hey ucabanga ukuthi thina Think the sifuna imali yakho prophet. nthini Well, after your ngoba mouth. sikutshelwa kumele I'm telling you, ukwenze you should do. Ngapho something that you siswakashembe do. mina. I was blessed by the Nazareth. futhi le ndawo ayisoze yavalwa Cannot be noma ungahlala unganikeli even if you don't offer. ngizophuma bakhona abantu abasoza uJehova uyabonelela God is a provider. I don't care ukuthi uthini Nandaba, whatever is bacabanga ukuthi mina ngizofuna imali yakho la After your money. ngaba nengqondo ngahlakanipha wisdom and ngokuthi ngangena kwaShembe Nazareth namanje leso sithunywa sasekhona the phekwami messenger is still operational within the life of a prophet. nanka amandla Oh, there is a power empiliso of deliverance. nanka amandla engawaphiwe Power that vested to the Ngiyangena kulesi prophet. sifo I sakho. enter whatever you Hey! ngivula izinto I zakho release your matters. ubuthakathi Witchcraft practice abakuvale ngabo that you are locked with. ngiyabubulala I destroy it. nanti yasha nanti yasha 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 let's advance bambe sebo Let's live flat here. baba amandla Father, the power. imali zakhe ivalekile The monies that are locked, ngiyazivula I'm releasing them. ngiphakamisa ibhizinisi I lakho elevate uhwebo lwakho. ngiphakamisa umsebenzi I wakho elevate your business. ngibiza inhlanhla phekwakho Summoning fortunes upon your life. ngivula amaphupho I'll release the dreams. ngivula izithunywa I'll zakho release your messengers as well. ngivula izithunywa I'll release the zakini messengers of your home, wherever you Mazibe come. phakathi Let kwakho them within your life. That I do. uphi ubaba walomama uhamba noba lomama ubaba Father, wakhe where's the spouse? lona engiqale ngaye The gentleman? Where is he? umkhonyana wakhe Husband, hayi where hayi is loya lona engimbize nje manje the recent one? khamba baba zakini Come to the prophet, gentleman.
Yebo baba. Kunjani? Siyaphila baba. Lona umkakho. Noma yini? It's your spouse. Usizwa wami omdala. Usisi wakho omdala. Is your sibling sister. Uhambile kubantu. Consulted some Kakhulu people. wa. Akasizakalanga. No deliverance. Ikhishiwe imali. Man is squandered. Akasizakalanga. No assistance. Ngifuna ukuthi wena uqala ukuza. First time comers, please listen carefully. Uzibonele wena. Witness with your eyes right Ngoba now. mina Because the prophet ngiphiwe is gifted ezulwini from the nasemhlabeni. realm of the spirit, Ngizomsiza namhlanje. including planets. I shall help the lady there. Phose ngapha la mbusela. Kahleke. Ya. Sisembheme ehlweni. Look at the prophet. See, Nanka amandla. there's power. Yes. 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 Nansi. Nayi lento. That is it. Nayi lento. That is it. Iyanyakaza. Check it. Hey! Yes. Yes. Spin it. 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 Amandla kaMprophet. Power of the prophet. Amandla Power kaMprophet. of the prophet. Ahlala phakathi. Yes. Yes. Spin it. Spin it. Yes. Ekhaya. Spin it. Iyaphuma. Scan. Iyaphuma. Going out. Iyaphuma. Going out. Iyaphuma. Going out. Babada. Going out. Babada. Iyaphuma. Going out. Yep. Round minutes. Be careful. Iyaphuma. Iyaphuma. Go. Whoa. Sukuthinta lapha. Beka lapha. Roundani la imandla la. Up there. Imandla. Around her. Abanye ngapha abanye Some la. of the- you must set inside. Iyasha lento. Is this burning? Iyasha. It is burning. Iyasha. Iyasha. Imandla. Iyasha omunyamela. Exactly, one must be. Iyasha. Nato. It's burning. That is it. Nayi ikhadi iyaphuma. It's going out. Iyaphuma. Uyabona kamloyo kanjani? Iyaphuma. Bewitched him. Thatha umpopho ubeke. Put a mic to her. Thatha against umpopho her. ubeke kuyo. Put a mask against her now. Her mouth is- Ufunani la? What do you want here? Ufunani? What do you want? Ufunani? What do you want? Uzawenzani? What is your assignment? Ubani wena? Who are you? Uzawenzani la? What is your commission? Uzawenzani? What is your mission? Ufuna ntoni apha? What do you want? Yeah? Uzawenzani? What is your mission? Ufuna ukubenzani? What do you want to do against her? Ufuna ukubenzani? What do you want to do against her? Iyasha. Penny. Snake. Serpent. Inyoka. Serpent. Nantsonga. That's it. Nayi ikhipha ulimi. Nayi inyoka. With the tongue. Nayi inyoka ikhipha ulimi. With the Nayi ikhipha tongue. ulimi. Tongue It's a out. snake. Inyoka. It's a snake. Inyoka. It's a snake. Inyoka. Nansi inyoka. Serpent. Bafaka inyoka. Serpent. Put it- Iyasha. Deposit. Iyasha. Burning. Moya wenyoka. Spirit of the serpent. Ikhipha ulimi. Ayiphohle Hold it lento. down, let it burst, Ayiphohle let it lento. burst. Babopop wona. Ayiphohle lento. Let it pulse. Iyaphohle. Pulse. It's pulse. Ayiphohle iphule. Pulse and get out there. Iyaphohle. Yeah, pulse. It's a pulse. Back to the sender. Pinautumileo. Back to the sender. Pinautumileo. Back to the sender. Pinautumeli. Back to the sender. Pinautumeli. Yasha. Penny. Yasha. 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 Penny. Yasha. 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 Penny. Yasha. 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 Penny, Babelu. hold it now. Yasha. Penny. Yasha. Penny. Yeshis. A penny. Yeshis. A penny. Yeshis. A penny. Yeshis. Penny. Yeshis. A penny. Yeshis. A penny. Yeshis. Bennett. Amandla asenqabeni. Power of the church. Enqabeni. Siphinde move. Let them go back. Okay. Ngizwa umuntu I hear somebody. baba ukuzwe ngendawo kuthiwa intabankulu. Father, did you ever hear about Intabanku? Yebo ngeke ngizwe ngento abankulu. Khona umuthi obuya entabankulu wenyoka. There is a spell from Intabankulu. Ngibona kubhalwa intabankulu. The serpent. Intabankulu is written. Iyasha njengamanje. She's burning right now. Kahle ke mbabulanga uphulanga. Hola. Okay. Kahle ngibambene ke manje. Hola. Ngifuna ukulwa njengamanje. I just want to engage myself to the warfare. Thathen umuthi. Yeah. Roll her now. Phezulu. Boyisa intambo yami. The strip of a prophet.
intambo yami izosha khona manje. Origin is gonna burn. Ngifake le ntambo now. izosha Put it manje. against her waist. It's gonna get burnt right now. Baba onamandla, Powerful God. wena wangivuse You kufeni. resurrected the prophet from death. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heaven. Ukuze bakholwe For them to believe, laba bantu these people, ukuthi ungithumile. that the prophet is a saint. Akawenze isimangaliso. Do miracles now. Njengamanje Right now. ngibheka entabankulu. I'm going straight to Intabankul. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. uNkulunkulu wezizwe, God of the nation. uNkulunkulu waseAfrika, God of the African ethnicity groups. uNkulunkulu wobaba, God of our fathers. uNkulunkulu wokhokho, God of our progenitors. ngimi phambi kwakho. I'm in the presence. Ngicela impiliso I'm asking for a deliverance phekwa lo wesifazane. upon the woman here. Lo moya The wenyoka spirit of the serpent abamhambisa nawo that is with her always. ngiyawushisa njengamanje. I burn it right now. Ngiyawushisa. I burn it. Baba ngapha. Uyasho. Burn it. Out. Phuma away. Get out. Phuma away. Leave me alone. Phuma. Phuma. Get out. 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 One. Good. One. Good. Kuthiwa nathini? What is your mission? Kuthiwa nathini? What is your mission? Kuthiwa nisebenze. To work? Nilandwe phi nini? Where are you nifaka connected? obani? Where Nifaka obani? Who deposited you there? Nifaka obani? Who put you on there? Nifaka obani? Who put you in there? Niyasha, niyasha, Burning, niyasha, burning, burning, niyasha. burning, Come on, burning, burning, come on, burning. come on, come on, Get out! Get out! Get out! come on, Get out! come on, Get out! come on. Ngiyashisa. You're burning you. Hambani. Yekeleni. Oh, leave her Zonke alone. inhlaka zakhe. All her lucky. Leave Yekeleni. Come on. her alone. Get out! Come on. Get out! One, Go. two. Go there. Ngizawuba ngicina 10. Tap out until issue. 1, Go here. 2. Go there. Nantsonke iyasha. Burning now. 3, Go that. 4. Go now. Moya wenyoka. Spirit of the serpent. 5, Go 6. Nantsonke iyaphuma. Nantsonke ifine this. 7, Skombisa. 8, Isishiyaka lombe. 9. Isishiyaka lolo. Yes. Vusa. Wake her up now. Imisebenzi yabonakala. Imisebenzi yabonakala. Awushaya isandla. Awushaya isandla phezulu. Sanibonani maqhawe igama lami ngusithembile kwaMagubane. Ngizobonga engilosini kaBaba, ngiqale nje ngibonge ngiyalo zamprofeti ezinhle makasitshela uzenze. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela uNkulunkulu asigcinele umprofeti wethu bese ngiyabonga engilosini kaBaba
bengisaba ukuthi mangihamba like mangipaka kuBolense mangipaka noma ikuphi mangihamba ngeveni lami leli ngoba bayawathatha ngafika ngelinye ilanga babethi bacishe bangithathela imoto eMidway ngafika ngamtshela baba kwamathi hayi safanele ukuthoye ozohamba ngalo mayokwenza into zakho ungithengele iBM ngiyabonga ingilosi ngamprofessor Xaba ungithengele lona cash. Mbukeli wami lapha ekhaya. Mbukeli wami sanibonana emakhaya. Sanibonana uDr. Exum Prophet. Abantu mabelalela iziyalo zikaMprophet nezifundiso zikaMprophet bayaphumelela. Ngaphandle komsamo, ngaphandle kokulungisa igceke, ngaphandle kokwenza izwi lisho uMprophet, umama usembusisile uNkulunkulu kakhulu. Namhlanje uzobonga imoto entsha gqeke uyayibona nje nawe. Ubonga iBM lela iBM elikhulu awulibhale lapha. Umama namhlanje uzobonga imoto ngoba ulandela izifundiso zani zemsamo wenza lokhu uMprophet akushiya. Unobaba wakwakhe. Ubaba wakwakhe ubanjwe ithonga naye ukuthi athengele umama. Ngezifundiso zalapha ekhaya nobaba waphiwa amandla. Manje ke nanto ke imoto uthengele ubaba, thengele umama, ubaba. Imoto entsha BMW. Ngithi mina mbukelo wami lapha ekhaya. Ungabe usePiet Retief useThekwini. Phuthuma ePiet Retief. Nawe uzolanda izinto ezinje. Phuthuma lapho eDurban station uzolanda izinto ezinje. Namhlanje umama uphethe uKhiye BMW ake subone uBMW izinto ezikhala la ake ukikize ngisho awukikize ngisho ake subone mbukelo wami izinto ezikhala kahle nazi izinto mawuhleli phakathi ungathi kusezulwini elincane lapha. Ungahlali nenhlupheko lapha ekhaya ekhona uMprophet. Woza kuMprophet akuvulele nomsamo wakho. Athandazise igceke lakho. Namhlanje izinto ezivule ngizobusisa imoto namhlanje apha amanzi. Olalela izifundiso zoMprophet uyophumelela. Obambelele esithunyweni sikaMprophet uyophumelela. Amen. Awuthi ngivale kahle. La ithi hamba. Bese hamba. Ikiza. Malo. Amen. Amen. Awela ko sanga senzela.